umsebenzi wami mina ngizokumela lokho kuze kube sekufeni ukuthi ngenze lento ukuthi ngilongifundisa abantu ngale ncwadi le. Noma ngabe kufika muphi umuntu ngiyombuza ngale ncwadi le uma ekhuluma into ephambene nale ncwadi le. Yomthetho. Akekho futhi kunina abantu ongangitshela ukuthi fanele ngishumayele kanjani ngoba ivangeli ngiyakutshela anginikwanga wena. Wena uzoba isikhubekiso phambi komsebenzi kaNkulunkulu ngokubungizela ngemizwa nangenyama. Ingakho unaka mina ufuna ukungicontrola, ungitshela ungilawula ukuthi akwenziwa kanje. Ngilandela iBhayibheli nje. Ngilandela iBhayibheli. Why unenkinga wena mekuthi iBhayibheli uyalazi? Wazixaka ngami iBhayibheli phambi kwakho. Ingokuba awunamathele njengoba incwadi iyala uJoshua. Ithi le ncwadi yomthetho, le ncwadi lemzalwane iyona kumele uhlale kuyona. Ukuze lalela, yabona mengizoshumayela. Ngizokutshela into ngithi uNkulunkulu akayifundi lento le. Isikakhulukazi ebandleni lakhe sengikhulume ngemiyalelo ebhaliwe phansi eBhayibhelini. Uma ngithi uNkulunkulu uthi izidakwa kubhalwe phansi eBhayibhelini. Uma ethi izifebe kubhalwe phansi eBhayibhelini. Suddenly mase qhamuka umuntu manje ethi ubenesibonakaliso noJesu ethi ke lokhu kuzofaka esihogweni kubhalwe phansi nje izinto ezizofaka esihogweni eBhayibhelini. Why ujabuliswa ukuthi kusho umuntu ungasapho ningakho phela ungena namanga kanjalo nje ngoba useqale ngeqiniso wathi kuzokufaka esihogweni. Bese ke afake nokunye ungekho eBhayibhelini. Bese siyakubuza thina ke sithi ke kukuphi lokho eBhayibhelini. Bese uyacasuka wena. Jaye uNkulunkulu ngoba akakhethanga wena akazibona. Lalela uNkulunkulu uzibonakalisile kumina. Wathi angihambe ngotshela abantu ukuthi uJesu ukhona. Njengoba ngishumayela nje wanginika nenkemba ngaphezulu. Wayesengibathisa futhi ngomoya wakhe ngaphezulu. Amen. Ukuthi ngingasabi ubuso benu. Usho njalo uJeremiah. uJeremiah uthi mncane, nami ngangithi ngimncane. Uthi uNkulunkulu ungasatshisa ubuso babantu. Kuba kubukwa kanjani?